Fesukana ebhali lento bafana nivele ningene lapha ngathi ningene emathuneni vele ningene nje nyandiza sawona ubaba hayi wena mfana ngiphaphela wena shit man ngiphaphela nje ububona lana kubhala ukuthini security security mina mfana wezwa lesi sibhedlela lesi ungangithathi kancane isibhedlela sami lesi awubaba security uyabona kubhala ukuthini lapha lento ebhala udokotela chamana lento yikho lento yimi lento uphethe la ngicela udokotela ucela wona mfana asilaphi ibhabhalaza la uyezwa nisuke niphuze iweekend yonke lapha nenze yonke into niphuza amahenese nifikela la senizogwela la ikhanda kuphela ikhanda uphethwe ikhanda ungangakushaya mina ikhanda lizoba ngcono uthi ngixolele mfana ngoba ngiyakubona ngathi manje akukho kusele lapha kodwa ibhodlela nyana hayi kodwa phela ngibuzeli mina ngoba manje uzofika usho lapha ku security bese kulomfana lo udokotela lo wesa shit man so mfana yazi ithini inkinga hamba uphuza amanzi lapha bese uyaphuma uyahamba ayikho imithi okudlala ngicelela udokotela ubhokhela appointment noma ukwenza uphapha cha ngiceda kufika uba igama lakho mfana sekubhale la mina nguzulu mina ba ubani uzulu wena uzulu apho wena awu igama mfana igama ngithi isibongo wabani wakwaZulu igama ubani bani usandile wakwaZulu nandile nobani lapha awu baba ngena wena bani ngaze ngifake imbokodo la bafana lawo phuza utshwala lezi zinto lezi shit man yazi udokotela ucabanga ukuthi mina ngisiphukuphuka ngiyazi mathi hlula ukubala abantu mina ngibale ukuthi namhlanje kungene ebungakhe 1 2 3 4 ey yabona manje ubona nginjena ngisenaba mana musungena ngathi ungena etoilet la wenza kanjena vele hawu wiguli uthi kusema toilet lana yona asishudi lele ekhalwa ngayo la nedelela sigubhu delela ama patient mina angideleli dokotela ngenza umsebenzi wami awuthe ngibuke la namhlanje hawu ubukani 8:20 kuthini lapha na dokotela 7:00 ulate dokotela ulate abantu kade bekulindile lapha bahleli abantu bayakhwehlela abantu ngathi awukhohle umsebenzi wakho ngathi ngokugada ukuthi ubani ungenayo ubani ophumayo nje ubungena nje udokotela ungena nje uzenzela lapha kulesi sibhedlela lesi awungitshele wakwabona wena umqashwa ebuza umqashi ukuthi ufika nini njengoba ukhombisa ikhathi funda ngaphezulu kwesikhathi kubhala doctors come on clinic man uyabona ukuthi lapha I do as I like man ngenza umathanda ungafika ngo10 mina njengodokotela mele ngifike abantu abagulayo sebekhona hayi abantu befike mina ngilindele bona izinto lekutshela hayi ayihambi kanjalo dokotela ngoba umthetho of security lo engiwaziyo lo ngawufundela mina lapha certificate sami lesenginaso uthi umuntu ofika late uyajika kahle emsebenzi okay mangijika lapha wazolasho ubani labantu wena uzohola kanjani how are you going to hold man angitayibona lento ukuthi awuyicabanga wena uyakhohlwa wena ukuthi wena uqashwa kanjani kwawena lezi igulu ugula njengazo uyagula wena uyagula mana cha nehlisi indaba yokugula ngizoyilungisa kodwa lenkinga yakho ngizoyilungisa lenkinga ngoba ngiyakubona ukuthi cha uyapapa yazi namahlebezi la ngaphandle athi manje uthi wena lesibhedlela le clinic iphethwe uwe kusho abantu amanga ngaka hayi amanga chamane lawo banamanga esibhedlela nje ubona kubhaliwe Dr. Chamane clinic uyabona umsebenzi wakho uwenzi wena mele mangifika mina ngiqhamuka mina wena la uthi listen yes ushama ama squat up and down left and right up and down left and right what the into malwayenda ushaye yonke isite yama security anifunda into leyo indesheni shayindesheni yemphathi wakho ngithi shayindesheni shayindesheni hayi musu ukhathala indesheni yakho indesheni yakho musu shaya indesheni
Hey shine usheni. Hey shit. Uyibona ukuthi awukho qualified. Chamani. Uyibona ukuthi awukho qualified. Kodwa uzenta ngelosi yalapha yama security. Ngokubhala igama usebenza. Ubhala bani? Ubhala mina. Mina nali igama lami Dr. Chkamane Clinic. Ngiyangena la. Sala wenza umsebenzi. Bangaka abantu abangaphakathi manje. Awubalile. Bese ngizoqala phansi ngibale ngizokulethela into yokufesini lakho dokotela. Bese kugada abantu. Uwamafoni kolikuwe yonke into. Uyabona ukuthi uklamzike kodwa. Yayibona into eyenzayo ile nto iPythagoras theorem. iPythagoras theorem into eyenzayo leyo. Ngeke dokotela nami ngafunda ngaye esikoleni. Kodwa ngiyazi ukuthi iPythagoras inyoka phela. Angeke phela ukukhuluma ngenyoka lana. Imnyoka yani iPythagoras theorem isifo esikhulu uyabheda ke kodwa. Uyabheda ke kodwa ngiyakubona lesi singesakho saka grade R nifunda lapha ise mama mata father isikesi saka grade R leso sazi ngitshela ngisesikhulu Pythagoras theorem man ha amabuko mama ayosa lemathi siyahamba ngiyolanda etuneni haleluya Welcome to Dr. Chkamane Clinic ha siyakwelapha ke manje Dunusa Kanjani? Dunusa phela ngithi sakujova ke manje Dunusa ubhekele Hayibo. Habe Dunusa wena mfana siyakulapha lana Kanjani manje? Hawunayo imhlola kanjani ukuthi uqanga kuphi la ngithi sesibhedlela la iseclinic la Hayibo. we baba lalela bona la mangibuka la you've got diseases there are diseases in your body you are when we playground yama disease after recognize you Dunusa Hayibo. Dunusa hawunamuntu angafuna ukudunusa nurse ozongisiza sibambe na umuntu ukholozela udokotela mina I'm a qualified doctor uyangizongithini I'm a qualified doctor very much Dunusa akafuna ukudunusa lo akafuna ukudunusa Dunusa Dunusa ngaba kwenze njani Dunusa mafuna ukumjoba manje ufuna ukufaka le naleti bese ngilanda isyringe lapha kufaka Dr. Chkamane Dunusa Olanda amapilisi kakho kwakho uDunusa makwenze njani huh Oh my goodness you never do anything right unamanga wena mfana wena diseases wena You are incomplacent masikhuluma ngeincomplacence sikhuluma ngento nje but ucomplete ke vela completed ngoba ngicomplete mina ilokhu fana ufunda 7 years completed the degree of a doctorate yangizwa Complacence yeah Complacence as in we troublemaker as in you never get anything done as in you do everything wrong as in uma wrong you're gonna get someone killed one day lama wrong dawo ngabona la kuwena kala wakhuluma ngawe ama wrong dawo unama kodwa no I diagnose him yabona mangidiagnose him la unama awabona ama disease lawo Wonke wena Dunusa uzukula Dunusa mina ngizolanda amapilisi la Dr. Chkamane bakuthathephi diagnosed igama lakho konali la she's diagnosed 1 ushukela number 2 he high blood akwena kodwa nawe nazi khona izifeko masimhlole nalo asimdiagnose nalo bye Diagnose pussy. uzothatha amapilisi akho Diagnose. waqhubeka nanami Hayi make kodwa phela uyabona ukuthi unesi usezokunikeza amapilisi kagogo shuthi usizakele uyabona usizakele asishaye selfie phela ukuthi shaya selfie uyabona eChkamane Clinic 60 lapha isho hello 5 stars ratings Hello 5 stars bani? ratings yeah so kodwa kama ubuye ngoba kodwa Dunusa sikujobe hamba nonesi ngisho baDunusa watsho Dunusa Dunusa fuck umjobo la kumele abantu mlale sejoba nake la sejoba nake joba umuntu abantu mele bajobe ngoba abantu bayakhula la ngaphansi Dunusa buhambe sinda ngempela ngoba ngifuna ukumdunisisa ngapha funa ukumjova